To the highest, Hosanna to the King. Kukhona into ethi ekuseni, mkhulu, izwi leNkosi lithi, "Give thanks unto the Lord, for he is good and his mercy endures forever." Sibonga uNkulunkulu ukuba muhle futhi umusa wakhe umele laphakade. Ngithi mangibheke emuva ngiyamangala. Ngiyamangala. Ungumusa, bathandekayo. Ungumusa. Ngibheke ngithi ngingayisa ntoni kuye efanele ukubonga. Ngobonga ngane enkosini ngingenalutho. Kukhona izinto ngi-understandile, mkhulu, ukuthi kunezinto mina ezami ezigqojozwa i-worship, amandla endumiso. Uma kwathatha abantu ukuthi bazungeze seven times ukuze kuwe izindonga zaseJericho, indeed indumiso inamandla. Zithi masezixakanile bese ngiyamtshela ukuthi ungubani yena, ngingamtsheli ngezimo zami kodwa ngitshela izimo zami ubukhulu bakhe, bese yazi-attenda immediately. UNkulunkulu esimkhonzayo uthembekile, kufanele ukubonga, kufanele ukudunyiswa. Hosana.